Ngidunyiswe. We, ubani? Private number. Hello. Kunjani mntazana? Ngiyaphila, wena unjani? Awa, ngiyaphila. Bengithi nedi ngikukhumbuze ukuthi ngiyakuthanda, uyezwa? Nco, nami ngiyakuthanda. Ngikhuluma nobani? Awu. Ukhuluma noNhlakanipho mos. Oh, uNhlakanipho. Angikufuni. Unamala khulu wena, ungithanda khulu. Hawu, ngizwa ngawe. Ukuphi enhleke? Ngisemhlabeni. Ya, urehe vele. Mara ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi nendawo, Jeanette man. Why ulokhu ubuza ukuthi kuphi nendawo? Ufuna ungenzani? Ufuna ungikidnapper? Mara ngingayenza njani into enjalo emntwini engimthandako, Jeanette? Ungithatha njani mara ye? Sure sikhokho, nami ngiyayithanda, cabanga. Jeanette man, ngiqinisile, ngiqinisile ngithi ngiyakuthanda man. Kanti why? Waze wangithanda bo. Ngiyabonga ukuthandwa, cabanga. Jeanette, mamela la. Nginento for wena. So bengibawa sihlangane, ngiyakubawa tu, sithandwa sami, ngiyakubawa. Angifuni. Jeanette man. Ngibawuze, cala msi ngine present for wena. Okay ke. Siyohlangana kuphi? Isithandwa sami, angeke wenze ngathi awungazi ngiyi-stranger. Endaweni yethu. Okay, ngiyeza. Yo, lo uyangihlolela lo. Why now? When you say you MIA. Hey mama, sicela inamba lakho ya. Uzolenzani inamba lami? Ungazongijwayela, usamazi umamakho. They never had girl from Pretty Joburg. See me now, see me no more. Oh, Maradona. Nje angazi ukuthi sihlanganelani. Umuntu angaphuma kuyena kudala ungibona nje. Ah, Ya mntazana. Sure, zithini? Awa, bengifuna nedi ukubona. Hlala phasi. Phansi kungcole kanje, awungiboni wena. No, you're such a gentleman wena, yazi. Yo, Anything for wena, sithandwa sami. So Nhlanhla, ungibizeleni vele nana? Awa. Bengifuna nedi ukukubona, yazi wena, sithandwa sami. Ini? Awa, bengifuna umuntu ozongihlalisa. So ngacabanga wena, ngacabanga ukuthi uzongibheka, yabo. Hayibo, awunawo amadlozi azokubheka or yini bakuflathele? Ah, mara yabona thina izinto ozikhulumako nawo amadlozi angenaphi-ke nje? Cha, mina ngisho ukuthi amadlozi lawa kithi ahleza nami. Ngeke ungizwe nje ngihlupha umuntu ukuthi azongibheka or azongihlalisa. Okay, yawo bese ngitsho ukuthi wena uzongihlalisa, mina nginawo amadlozi. Hayi, shame, sorry. Mara Jeanette, awucabanga ukuthi sikhambe selapha kwami? Cala msila kubhura njani, asikhambe mani. No, mina ngeke nje ngendlini yomuntu engamfuni. Angifuni ukuzithola ngithi go deeper Nhlakanipho. Ngapha ubulo kungiklinya. Ngeke o. Jeanette, angisazenzi into ezo and nawe uyazi ukuthi I have feelings for you. Hayibo, wanike ubani? Awu, Hayi, wadle. Ini? Wadle lawo ma feelings. Awu, can I take you out on a date? For ini? Just for a date. Can I take you out on a lunch? Lunch? I don't do lunch. Okay, anyway la ufuna khona, mhlambe sidla ama-sushi ke. Sushi, dude. I don't do sushi. Mina ngidla upapa nobhontshisi nenyama. That's why ni weak. Ni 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 ninganawo amandla. Ithi mina ngihambe. Umuntu azokumoshela isikhathi nje. Uthayila wonke wasemzansi. Koda Nisukwenza izinto zenzapho. Ngenzeni? Ngizokuphi imali? Malini? Eh? Imalini? Yazi ngiphethe yonke mina imali. Hayibo. Ungayenzi naleyo. Okay, nawe. Songenzisa amaphutha wena. Baby, nesinye isichaparapa phela la endaweni esizenza uTyler kule ndawo, cabanga. Just because uTyler win i-Grammy Awards. Eh, Ah baby, phuma lapho. Yabona, wena unguRihanna wena. You lift me up nje, uyayibamba le ndaba. Okay baby, ngiyakuzwa, mara still mina ngifila ngathi ngiku-competition and angithandi ukucompete nabantu abangasiyi-level yami. Yazi ngicabanga ngathi ngamfonela ngimtshele nje. Ah baby, phuma lapho jo. Yekela ukulokhu uma unami ubhizi ukhuluma ngabanye abantu, just khulume ngathi. Uyayibona le ndaba. Oh, mara baby, ngithi nakizolo musi mangithi ngiyascrolla ku-Facebook, ngithola ugele ungithumele i-friend request. Yabona kube ngikwazi ukushaya impama ngefoni, yo, mina bengiyamshaya ngempama ngigcine ngawe. Ah baby, jo phuma kuyena. Inkinga yakho ukuthi ufuna uthenga uthando lwami nje kuphela. Uyayibona le ndaba. Okay baby ke ngizoyekela le ndaba le ke. Uthi kunikele hug khona ngizohamba nami. Kiss uyahlala. Awufuni? Eh bafo. Ah, next asikhiphi boy. Uyazi. Relax kuphela ntwana. Msana ngizwe bathi ushano Angela kumele uparabazele da mngani. Ma wena sana wazi nokuparabazela wena. Ke wajola mara wena ntwana. Hawu ntanga. Singakutshela ukuthi kumele uparabazele wena ungifaka umjolo ukuthi ngile ngajola. Azange ngajola mngani ngiyavuma. Mayiphaphiswa yini? Eh, wazi nokuparabazela wena. Cha ju. Enhle ngiyavaya. Avaya wena.